Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe kwi-channel like i-video ebese ke uciphiza i-notification bell wenzela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi ke mangifaka i-video wena ke bese ke uthola i-notification then ngokusheshsha bese uyangena kwi-video uyayibuka siku-Chande TV. Siyaqinisekisa ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane kwethu lo esimbona ke esithombeni igama lakhe uZenande Jazibane walaphaya ePhilippe endaweni ke yase Western Cape. Usisi ke lo ekubikwa ukuthi ke ubekade ke efakele indoda yakhe okanye ke i-boyfriend yakhe eyifake kwi-protection order. Kuthiwa ke akwaziwa ukuthi ke indoda yakhe ifike kanjani engaliphi kubo, njengoba kuthiwa ke igcine ngokuthi ke imdlwengule yase ke imbulala yaphinde ke yamkhiyela endlini kubo. Omakhelwane ke abazwile ukuthi ke ngathi kunokhilisana ekseni babe ke sebephikelela khona kulomuzi, nalapho ke befike kukhiwe then ke base bazama ukugqekeza base ke bengena endlini bathola ukuthi ke usisi lo uZenande akasekho emhlabeni, and futhi ngathi ke uqale ngokuthi ke adlwengule. Lesigameko senzeke lapha endaweni ke yase Philippe Western Cape. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba la kwi-Chande TV. Ngizohleze ngikhona engikulethela ke indaba eyisemathini usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.